Welcome back. So hleleni la sikhona ke KZN News so kamlo edimncane. Mhlawumbe ke sando join mntaka baba sihlezi naye umntwana ime khona phansi kwethu babuzulu olapha ya kumlalazi municipality. Siyabheka nje ama development ne progress ekhona kulo masipala njoba kakhulukazi nje nonyaka uqala kuma programs abanawo kakhulu ukuze abantu bakulwa masipala basizakale kakhulu. Kodwa okunye indaba ezinhle ikona lokuthi ke umasipala ubulokhu uthola nje unqualified audit for more than 5 years kulokwenzeka. Sizama ukuthola ngoba kwenkathi omasipala abanake nje labangabamncanyana so even nebudget yenu emewuthi incanyana compared to ko metros eThekwini Richards Bay uthi budget inkulu kodwa lencane nithola nikwazi ukuyisebenzisa ngendlela okuyiyona yona benikwenza kanjani lokho angikubaluli lokho ukuthi yabo ngalesikhathi singena nje mangahlehla kwithemba edlule ukuthi besazi ukuthi kunokusalela emuva okuningi eindaweni zasemakhaya ingqalasizinda obukazi uthi uyikhomba kakhulu emadolobheni lamadolobha lawa amathathu iShowe Gingindlovu noMthunzini busuthi emakhaya thothi kusele nje emva kakhulu kodwa ke into ebibalekile befanele ukuthi sazi ukuthi senza kanjani ukuthi intuthuko sihambise emakhaya kodwa futhi sibe sikunaka ukuthi sine budget engakanani ngoba usho nemsakazi budget yasemlalazi incane uma eqhathanisa nabanye omasipala okuningi sikwenza ngama grant so ke kufanele ukuthi kulokho okuncane sinakho siqinise ukuthi kodwa sikwazi ukwenza izinto ezinkulu ngakho lokho okuncane ezinye ke izinto ezibalekile ukuthi one ukuthi sinake ukuthi imali yomphakathi isebenza kanjani lokho kwenza ukuthi ke even auditor general akwazi ukuthi njalo mefika lokhuzana efike evakashela umasipala athola ukuthi cha izinto zonke ihamba kahle ngakolunye uhlangothi futhi iyaqhubeka nje intuthuko iyaya kubantu so ukuzama nje ukuthi ubalansise ukuthi okay ngina ibudget incane lokhuzana kunezidingo eziningi ukwenza kanjani ukuthi kwenzeke konke lokho kodwa bucomply nayo yonke imithetho ebekiwe beyiningi ke ingcindezi kuthina njengomkhaya omncane abantu befuna ukuthi benzelwe izinto isikhathi esiningi ke emsakaza abantu mangabe kukhonto bebona into yenzeka bayibe nolaka kakhulu bengakafiki kubona ungaze ugcina wenza izinto budlapha uzonaka ke emsakazo ukuthi abantu basemlalazi bake baba seyindabeni ikakhulu bethi into ezithinta kakhulu izinto service delivery mina ngikholelwa kakhulu ukuthi lo nto akuyona ngempela inkinga ngenxa ukuthi kusokusho ukuthi ikhona into eyenzakalayo ngaphambilini kungekho khonzakala abantu bebengenzi lutho kodwa ngesikhathi esiningi abantu mabebona intuthuko yenzeka la kwamakhelwane bayijaha nabo ukuthi mayibe khona la kubona masishana yabo bese kufanele ukuthi lokhuzana uboneke ukuthi kube nalemsindo ke nayo yonke kodwa ke siyayiqhenya ngokuthi sikwazile ukuthi sidile nayo yonke lento abantu bekwazi ukuthi beyithole idingo zabo siziqhenya kakhulu kodwa futhi ngokuthi sikwazile ucoordinator iminyango yahlukahlukene kahulumeni ngoba phela umasipala kunezinto ezithila angakwazi ukuthi azenze kodwa uhulumeni une responsibility kubalekile ukuthi ekwazi ukuthi yonke leminyango ayicoordinate ngoba yonke into yenzeka kumasipala enziwe wadini uma kuthiwa kufuneka into yamanzi azi ukuthi lokhuzana i-district ikhona eyi-water authority ayidonse sondele ikwazi ukuthi iyenzele uma kuthiwa kufuneka imigwaqo eyenziwa Department of Transport akwazi ukuthi ayidonse isondele kwenzeke kushuthi i-coordination yabo bonke leminyango efanele lethi idingo emawadini siyayiqhela ukuthi sikwazile ukuyenza kahle uma wazi uhambe nje uthatha i-drive ubheke emlazi uyobona ushintsho olungakanani uzothola ukuthi imigwaqo semakhaya bekade kuyiphupho ukuthi ngase ibe netiyela ifakwe itiyela manje ayifakwa kumasipala lo mgwaqo eminingi yayo ifakwa Department of Transport kodwa ecoordinator umasipala kunezindlu manje ezakhiwayo umasipala awuzakhe izindlu kodwa uDepartment of Human Settlement
ozakhayo kufanele umasipala ucoordinate ukuthi kwenzeke so zonke lezi zinto zenzeke bezenzeka nje successfully kulesi sikhathi singenele sin 2011 ebese ukukhuluma ngento kagesi into ekhalisa kakhulu abantu basemakhaya ebaphoqayo ukuthi beze besuke emakhaya behambe bokwakha imkhukhu emadolobheni ngoba nakhona indawo azikho uyabona ke singene kune backlog esimanga ibacklog yakhona ibinkulu kodwa manje siyayigojela into kagesi yabona ngabo December nje last year besithi masikhuluma ngogesi sithi u85% ugesi esukhona sesiqalile futhi siyaqhubeka sasingakwa ngaleso sikhathi kwakunama project ayisaqhubeka enziwe so uyabona ukuthi ilokhuzana intuthuko iyaqhubeka yangena eMlalazi mawukhuluma ngemigwaqo uyayibona iyashintsha ukuthi cha imigwaqo iyahambeka ngoba ibalekile lento yenqalasizinda ukhuluma ngamanzi uyabona ukuthi noma bekunesomiso kodwa inqalasizinda iyaqhubeka iyenzeka oshuthi uma ngabe usiphela isomiso uzothola ukuthi abantu kuzoba lula ukuthi bethola amanzi eduzane labahlala khona but egcineni kodwa ngenxa yokusebenzisana very close ne district zilokhuzana uzothola egcineni abantu bogcina sebenama standpipe ngaphakathi emakhaya akukudeke kakhulu lokho njengamanje nje district sibambisene nayo sisebenza indaba ukuthi ekungenani umuntu athole nje 200 meter from umzwakhe uma sesikwazi ukufinyelela lapho then sokufanele sifinyelele ukuthi i-stand pipe sibe ngaphakathi ekhaya ngalo ndlela abantu balokhuzana ba appreciate izinto esebenzele esebenza ngayo kodwa akuzi kanye ngenxa yokuthi phela kufanele kube nebudget so laba bakubona kwenzeka lapha yabo umuntu mebona nje umakhelwana wakhe ekhanyisa engakhanyisi yena ubangumsindo so kodwa siyakwazi futhi ukubachazela abantu cha noma njengoba kubona kulapha nje kuza kuwena akekho umuntu ngempela ogcine ngenayo engayitholile intuthuko kulo masipala mhlambe la mageba kathi usakuthinta oke kwavela kumabona kude kuvela kwemaphepheni la kuma radio khulunywa ngakho isimo sesikuphi manje ukulungisa lo daba lomgwaqo khona lapha eShowe sikhuluma ke lapha ngomgwaqo wase KDS KDS bus road cha sesikhulumisene kakhulu nabahlali ngoba inkinga enkulu ebikhona laphana bekuthi inkampani ebiappointiwe idelayile ukuthi iqede umgwaqo ngesikhathi abakuvunyelwene ngayo yazisho ke nayo inkinga elokhuzane bebhekane nazo ukuthi kungenzeka ukuthi iqede ngokwesikhathi izicele nama extensions ukuthi ilokhuzane ikwazi ukuthi inikeze isikhathi ukuthi iqede kodwa ke bese kunomsindo ukuthi abantu bebengasayifuni bethi nje abasayifuna ukuyibona inkampani sifinyelela isinqumeni ke sokuthi cha inkampani sizoyimisa nayo ngathi ngokwamalungelo ayizosithatha isisenkantolo sathi hayi kulungile kunjalo bakuyeki phambili manje imisiwe ke inkampani njengamanje ama development athi kufanele ukuthi by the end of May busuphelile umgwaqo should be between May 31 kuya end of June so kube kubhekathi ikuphi la kulokhuzana ofanele mhlamba okusale khona hambe kulungiswa bisiyaphuma kuyaphela inkampani kodwa nje cishe ngesonto elizayo ilokhuzana kuzobe establish site entsha kungena ilokhuzana inkampani entsha ezoqeda ulokhuzana umgwaqo ngalesikhathi angisho ke umsakazo ukuthi nakhona ilokhuzana nakho kuthe kusidelaya kuya kulama processes kodwa ngenxa yokuthi abantu besebelokhuzana besebethi abasayifuni ngoba yona iplan yasithi izokwazi ukuthi iqede lo mgwaqo in 20 days yasithi kodwa ke 38 days i-allowance ukuthi uma kukhona izinto ezilokhuzana eziphazamisayo then izothi 30 days so kushuthi uma kuthiwa akuzange benje ngabe besoba nomgwaqo nje ngokukhulu ukushesha oright ohambekayo kodwa ke siyamove siyaphambili ngoba fanele sihlabele phambili sibezwe abalaleli ukuthi bathini ikakhulu abahlali balapha elokushini lana ngoba bebethi cha basayifuna impela so bengezukuyeka ndawo mangabe silokhu sithi hayi kwasha kwaxomasala malala okay no ke siphinde siyaseyitolo sithi kubona umama eMarenge basidayiselana 10 News Talk kanye nawo